uNkulunkulu akakulonde uphile, uphushe, uphumelele. Upastor Winning. Inamba isizwa ngokuyimember lenikela ku-channel ku-09 ku-5 ntambama kuphela WhatsApp. Fikile Ntuli, sawubona bhuti, ngumama Ntuli. Ngoba ingane ngiyifunza gogo umakhelwane ongaseke emhlabeni isike angimfunzele le ngane. 1. Isikhathi esiningi uma uphupha ingane uPaul uhluma uyifunza oluhlengeze kukhonjiswa ukuthi ukhulelwe okanye uzokhulelwa bese busiswa ngengane ukuhamba isikhathi yobulili bengane okade uyifunza. Abanye abantu bayaboniswa eyifunza ingane kanti uzothi mesezala ebeletha ethola ingane efana nale exactly. 2. Ngokwesintu-ke uma kenze uphupha ingane uPaul uhluma uyifunza kodwa ngahlule kuyenzeka ukhonjiswa ukuthi kunengane iyashona, ingane yakho iyashona isencane noma ke ngeyaphuphuma okanye iyahushulwa okuzodinga ukuthi ibikwe, ihlanjululwe, igqokiswe futhi yenzelwe ilade. Omunye umuntu ke uzothi nje iphupho lifika njengesikhumbuzo sokuthi uwaba nale ngane leyo engakalungiselwa efanele siyayilungisela, yabona. 3. Kwesinye isikhathi uma uphupha ingane uPaul uhluma uyifunza lokho lingenzeka usuke ukhonjiswa la uthi uma udlulisa umbiko kulelo khaya okade ufunza kulo lengane noma kunomuntu okade ethi ngifunzele ingane umbiko ukuthi ngenzeka kunengane yakulelo khaya noma yalo muntu owumufi noma yakulelo khaya eyashona isencane noma ngeyaphuphuma okudinga ilungiselwe isimo seladi kodwa uyasi kuqalwa ngakho phela ukubikwa, kuqalwa ngakho kuhlanjululwa, kuqalwa ngakho ukugqokiswa bese kwenziwa ilada ngithi, yabo. Siyabonga besibheka la uphupha ufunza ingane.